Amaphoyisa aseThekwini abophe umlisa oneminyaka engamashumi amabili nanhlanu ubudala osolwa ngokunukubeza abafana abayingxenye yesikhungo sezebhola likanobhutshuzwayo. Khathi eboshwe amaphoyisa athole ukuthi lesikhungo asikho emthethweni. Umsolwa uyafuneka nakwamanye amacala afuze leli ezindaweni ezehlukene eGoli. Ezintatha zanamuhla amaphoyisa aseThekwini agasele emzini oseKlufu njengoba bethungatha umsolwa ofunelwa amacala okudlwengula. Kusolakala ukuthi lo msolwa ubeyengela ophatha abafana abancane abafuna ukuba ngabadlali bebhola. Ubetshela imindeni yalabafana ukuthi ungumqeqeshi onesikhungo sokuthuthukisa abadlali kanti manje ubhekene nezinsolo ezibucayi zokubanukubeza ngokocansi. Esinye sesisulu sithi sanika ukuthile okwasidaka ngaphambi kokuthi sinukubezwe. Owabe sephuzisa nje into ephuzwayo engayazi eqhutshwe nani engathi yamenza wangathi dragikile wabe senza lento ke idlembulazi ingane. Amaphoyisa aphinda agasela emzini okwamashu okutholakala ukuthi yiwona obuyikhaya lebhola kwatholakala abafana abane. Nyakenye igama lalomsolwa lagagula uhlolweni lwezindaba SABC special assignment njengoba wayesolwa ngokuba nezikhungo ezingumbumbayi zokuthuthukisa abadlali bebhola lombhutshuzwayo. Umsolwa uzovela enkantolo eMantshi yasePhayindani ngomsombuluko. Ezindabeni zeSABC ngoku-Ayinda Mhlongo eThekwini.